Izimpilo zabahlali baka-Ward 22 ngaphansi komasipala abaqolusi, lezi yigceme okubalwa kuzo iMpofeni, iLakeside neHlanguza, angeke iphinde ifane njengoba bethulelwe-ke inxanxathela yenkundla yezemidlalo. OkaGabisa uthe le nkundla izothatha imali engaphezu kwa-R800,000 yamarandi, kanti kulindeleke ukuthi yakhiwe izinyanga ezimbili. Babukeli nakubalaleli emakhaya. Siwumnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko KwaZulu-Natal. Sijabulile kakhulu ukuthi sila ebaqulusini namhlanje ewadini kaKhansela uLambiso. Sekunesikhathi eside silixoxa lolu daba kodwa singesideke kakhulu ngoba ngonyaka odlule ngiye ngacosha isicelo siqhamuka kumhlonishwa uDeputy Mayor ubaba uSiyaya, naye obe nesicelo siqhamuka kuKhansela uLambiso wewadi becela iCombo Court. Namhlanje ngiyajabula ukuthi sifikile-ke ukuzokwethula umsebenzi wokwakhiwa kwale Combo Court la eLakeside. Siqale sihamba noDeputy Minister umhlonishwa uMabe, uDeputy Minister wakwa-Sport Arts and Culture eKing senza ngakhona emakhosini Olundi, lapho besiyokuvula khona yona iCombo Court eyakhiwe umnyango wethu waka-National lapha esikoleni iKing senza ngakhona. Sesila-ke lapho siwumnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko kwisifundazwe. Sizothi-ke namhlanje Khansela uLambiso, nasi-ke isicelo sakho, uyaqala umsebenzi futhi awuzudonsa nesikhathi eside ngoba akuzona izinto lezi esingathi imisebenzi emikhulu edinga isikhathi eside. Umsebenzi njengoba uzoqala nje ngesonto elizayo ngoMsombuluko, uzodonsa nje ukuthi ngoMatshi mawuphela so bese ibhola kube ibasketball, bese sakha-ke ne-outdoor gym ekuzobe yabantu abadala kanye nebhola kube ibasketball, bese sakha-ke ne-outdoor gym ekuzobe yabantu abadala kanye nebhola kube ibasketball, bese sakha-ke ne-outdoor gym ekuzobe yabantu abadala kanye ne-gym yey'ngane ukuze abantu abadala ngesikhathi bejima eceleni ney'ngane zibe zijima. Kodwa-ke esengikucelile ukuthi ngoba le misebenzi mihle izoba ndawonye, le ndawo yonke isale isibiywa umasipala ibe yipaki nje enhle yamasipala, kube indawo zokudlalela, zokungcebeleka, kube indawo futhi lapho umphakathi ungakwazi ukuzokwenza khona izinto ze-entertainment, itshalwe kahle utshani, itshalwe kahle iy'mbali, kube indawo enhle yala eLakeside. Ngakho-ke ilowo umsebenzi ebesizowethula namhlanje. iCombo Court izodla imali ecishe ifinyelele ku-R500,000, bese kuthi i-outdoor gym ibambisene ne-gym yabantu abadala, yona izoba isamba semali esidlula kancane ku-R800,000. Kanti-ke uGabisa ube seshayile ikhwela ukuthi uma ihleli imikhandlu ithatha izinqumo kumele-ke iyithathe ngengqondo ehluzekile, njengoba bona bewumnyango bathatha lokho okubhaliwe okukhulunywayo okuthathwe ngo-elethu. Well, bengiluleka ngokuthi kuma-processes kahulumeni lezi zinto esingayithatha kancane ukuthi sisemkhandlwini kuyaxoxwa, kulethwa ama-report, elethwa abasebenzi, siyaphakamisa izandla. Akuzona into ey'ncane, zibaluleke kabi ngoba thina kwisifundazwe izinto esiy'coshayo ziyicelo kusuke kuyilawo ma-resolution lawo, kusuke kuyiloko kuvota bese thina sithatha sidlulisela kuzwelonke. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ngesikhathi bethulelwa ama-report abasebenzi nangesikhathi beyivotela into abayivotelayo, kufuneka bazi ukuthi lokho sekuyaqhubeka, ikona okuzokwenziwa ngoba iyona ntathu abathe bayicelile. Indlela esisebenza ngayo mayelana ne-infrastructure kwa-Sport Arts and Culture kuwukuthi thina ama-business plans siwathola komasipala bese siwathatha siwa-prioritize bese siwayisa ka-national, unational bese uya-approve. Ngakho-ke akuzukuba kaningi ukuthi uqhamuke sewucela iground elalingazange libe i-resolution eqhamuka phansi kamasipala. Ezindabeni zohambo olusaqhubeka TV kubika uNhlakanipho, umzukulwane Simba kaMashelela ngokwaNxumalo, ngibika ngise-Friday Lakeside.